Sebengelela emagumbini amanomhlaba uDlamini umthandazi osempumalanga empumalanga kanza kwethu. Doors are open, iminyango mayivuleke phezu kwempilo yakho umbulo khona ekhaya. Iminyango mayivuleke, doors are open. Impilo iyahanjelwa, impilo futhi uyayigijimela, awuhlezi uhleli ndawonye. Ukuze izakho zilunge zihambe kahle, impilo uyayihambela, impilo uyayigijimela. Iphetshe locksmith la niyawazi nonke la locksmith iyafutha yageza faka imali phathe ngo-200 bese yakubhosela uhamba ikhore yakaya. Locksmith uthi into akwazi ukuthola umsebenzi abe negazi abe nenhlanhla. Locksmith lo nayahlakala uyi-200 imbulo khona ekhaya. Locksmith lo sibuye futhi la sino-blue key, uvula into ezilo key u-blue key nguyelo imbulo khona ekhaya uyi-200 nawo u-blue key iyafutha yageza ke wona uyaphalaza nawo 200. Locksmith ikona cha awuphalazi nganza kwethu. Ubhejisa lo abathi nosoza ukuphumelela. Ubhejisa lo bisele emuva isicitho akaza nevini ezitha zakho okubese kugeniwe kuyisicitho ngaba uluke emzimbeni ngaba ngamasha ngaba yini phinde ucela ngawo futhi ekhaya ahlala khona manje emzini wakho uyacela futhi ngawo lo ubhejisa nawo uyi-200 umbulo khona ekhaya. La soba nokugowani isicitho ugowani lo ninkimpi phakabi amangcoliso amashwa izinto zongazihambi kahle ziyabheda. Ugowani lo wesicitho uyasebenza kakhulu for ufuna ukufutha phinde ugeza phinde futhi uphalaza yasikhipha isicitho ngaphakathi kwena. La sikhumela into enzeka kamoya, imimoya ingahlangananga ihlukahlukene. Hlanganisa idlozi nezithunywa zakho konke nje okufaka isimo seyithunywa indawo idlozi okuhlukahlukene kuyahlangana mbulo khona ekhaya uyageza isiyafutha. Uma uzogeza faka ubisi nakhona mbulo khona ekhaya kuyafulakala uma-300 la ekhaya kwaDlamini umthandazi. Impepho yishisa impepho ifukwenzeka ngeke kwenzala ekhaya shisa impepho umama basekhaya kini basekhaya ukuthi manje bakhanyise bavunhlala nazi kodwa uthole umthandazi Dlamini ngathi zingasebenzela into zakho zikhanya. Udinga imali, udinga umsebenzi, udinga ukuphumela emsebenzini, uyaphumela empilweni, isikhundla emsebenzini, mhlawumbe usikhala yini futhi uba nomuzi wakho futhi uba nemoto, inkomo, konke nje obuhle ucingo zakho likhanyise through iwefo zakho mbulo khona ekhaya. Ofuna ukuhlola online yahlola nge-200 i-video call ka-WhatsApp ukhona ngasempumalanga. Uthi ngiyakufika kumina mafika mbulo khona ekhaya sayolungelisa umthandazi Dlamini ngithini inkosi imbusise inkosi ibe nayo. I-Arinyama inkosi ibe nawe lapho eThekwini ngana kwethu mbona uthi yasikhalanga lokhunyana lapha ngasho ukuthi cha iyagwaba iyakithi impela iyaphenduka. No ngikule kahle lami inkosi imbusise kakhulu kahle lami entweni zakho zakho i-Arinyama sawuhamba besidibane mkhulu inkosi imbusise ngiyathokoza.